ngempumelelo ukuvota kwezakhamizi zaseSouth Africa ezikwamanye amazwe. Abantu baseNingizimu Afrika abahlala e-UK, Portugal, Netherlands, Poland, Australia nakwamanye amazwe bavotile ngoMgqibelo mhla ziyi-18 kwephezulu. INingizimu Afrika ingelinye lamazwe ambalwa ezwenikazi lase-Afrika avumela izakhamuzi zawo zaphesheya ukuba zibambe iqhaza okhethweni. Kulo nyaka, iKhomishana Yokhetho i-IEC ibone inombolo eshicilelwe yabavoti. IKhomishana Yokhetho ithi amahora okusebenza eziteshini zayo zokuvota eLondon aluliwe kusukela kwihora lesi-7 kuya kwihora lesi-9 ebusuku. Abavoti ababhalisele ukuvota emazweni ayisishiyagalolunye bavotile ngoLwesihlanu kuthi abakuleli abakwamanye amazwe bavotile izolo ngeSonto. ILondon, enenani elikhulu labavoti abafanelekile nabangaphezulu kuka-24,000 ababhalisile, ithole olunye usuku lokuvota olululiwe kwaze kwaba yizolo ngeSonto. Iphini lesikhulu esiphezulu sekhetho se-IEC, uMasego Shibura, uchazile ngoMgqibelo. Ukuvota bekuvulwa ngehora lesi-7 futhi iziteshi bezihlala zivuliwe kuze kwaba yihora lesi-9 ebusuku. Umehluko kuphela ube kwimishini yaseLondon okuyisiteshi esikhulu kunazo zonke zokuvota phesheya kwezilwandle. Kuleso siteshi bekunosuku olwengeziwe, kukhona namahora engeziwe. Ngakho ukuvota bekuvulwa ngehora lesi-7 ekuseni futhi isiteshi besihlala sivuliwe kuze kube yihora lesi-9 izinsuku zombili uMgqibelo nangeSonto. Ngokufanayo, izindawo ezifana neWashington neNew York bezilulelwe amahora okusebenza. Khona manjalo eTanzania, abantu baseNingizimu Afrika bavote kwimishini yaseNingizimu Afrika eDar es Salaam. Umkhulumeli wezindaba u-Isaac Lukando uthi ukuvota kwaqala ngehora lesi-7 ekuseni kanti kwakulindeleke ukuthi kuqhubeke kuze kuba yihora lesi-7 ebusuku. U-Isaac Lukando ubuyekeze okuvela eTanzania kumsekeli kammeli weSouth Africa eZimbabwe, uDesiree Moodley uthi bebekulungele ukucubungula bonke abafanele ukuvota ababhalisele ukuvota eZimbabwe kukhetho luka-2024. Uthe bebelinganiselwe ku-200 abavoti ebekulindeleke ukuthi bavele emishini yaseNingizimu Afrika eHarare. UMoodley wathi isikhungo sokuvota sizovala ngehora lesi-7 ebusuku. Ukuvota bekuvuliwe nasedolobheni lase-New York e-US kanti abavoti bebevakashela inxusa laseNingizimu Afrika ukuyovota. Abantu baseNingizimu Afrika abahlala e-Asia bavote eHong Kong batshele iNkanyezi News ukuthi kubalulekile ukuthi babambe iqhaza kulolu khetho. Labo abavota phesheya bakwazi kuphela ukuvota kuzwelenko. Intatheli yezindaba uLaura Westbrook ebika eseHong Kong uthi ezinye zezinto ezibalulekile kubantu akhulume nabo yizidingongqangi. Bathe nakuba bengabantu baseNingizimu Afrika abahlala phesheya basaxhumene kakhulu nasekhaya kunamalungu emindeni yabo emakhaya. Ezangalesi sikhathi ubusifundelwa uSinothile wakwaMaphumulo kweNkanyezi News.